Simbingelele zonke indawo la sifuna khona mnandi emakhaya sihamba nomnyango wezempilo KwaZulu-Natal kama lohlelo KZNHealthChatDotGov kama lami uNtokozo kwaMaphisa uyasithola ke enhlakeni ezahlukahlukene sifinyelela ku ekhaya namhlanje ke uhlelo lakho liyashisa silushaya bukhoma sila endzalabantu ekliniki ke yakwaMbonambi angithathele ithuba ngibingelele kuwe ngqongqoshe ngithi dumela. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi sanibonani. Sibonge kakhulu ngqongqoshe ke uhlelo namhlanje lizobe lishisa kakhulu ngoba ke asihambi futhi sodwa siyathi inyanga yamadoda le makuyinyanga yake yamadoda siyenze short silethe insizwa insizwa eyisuthi nje impela inemkhaba ekubonakala cha inyanga yamadoda futhi ke insizwa le esilethe namhlanje ayigcini ke ngokuba ibe insizwa nje iphindi ikwazi nokuxilonga lento le yomqondo womuntu kuyidila ne-mental health sihamba namhlanje ke noGumede ubaba uSabelo asikubingelele baba uSabelo. Siyabingelela Maphisa. Sisazoxoxa naye ke masiqeda uxoxa nongqongqoshe kodwa ke futhi ke sibazisa abalali emakhaya ukuthi ke mawunalo isifiso sokwazi ukuthi ungayiregister kanjani lento le ekuthiwa ukulicense ukuze ube neambulance ekwazi ukuoperate la esifundazweni sikuphatheleke abantu abasuka kwa licensing kwi department nakuyibona ke abazonika iinformation egcwele ngibingeleleke abasebenzi bala eclinic baphumile ngobuningi nabo ngingazi noma badojile MEC noma abantu nje abazokubungaza ukuthi usufikile kusho ukuthi kudoje nomphathi ngoba ngiyambona naye ukhona hayi ke siyathemba kodwa ukuthi ke hayi sebebajovile babaqeda abantu ngeke behlale la abantu bengajoviwe siyababingelela kakhulu sibingelele nemkhulu be district bukhona nabo la buzosibungaza ekuthenini ke siletha uhlelo bukhoma kule clinic ke ngale kokuchitha isikhathi engqongqoshe sizothinta ebeyishisa ibunzi this week kuke kwavela indaba ezithi ke inyunyana zinakho ukuthi ke zifise ukuqondisisa kahle ukuthi ke odabeni nake nalixoxa bathi ngeNurses Day wahlala nabo naba nodaba olikhethelekile nathi kulixoxa manje ke banakho ukubona ngazi ukuthi ke impendulo kulokho enanixoxe ngakho akukho kahle kodwa besifisa ukuthi usibeke esithombeni yini lena nixoxile ebese usibeka nasesithombeni ngqongqoshe ngoba ikhona into yokudideka ukuthi abantwana laba mani bathatha nizobafundisa sisuke sitheni isivumelwane phakathi kwenu nabantwana enibathathayo nebafundisa bezoba amanesi sebeqedile mhlambe awusibeke nje esithombeni singaze sikukhulumele. No asibonge Ntokozo ngicabanga ukuthi mhlambe kufuna siqale kuleyo ukuthi isivumelwane between umnyango wezempilo department nalaba abafundiswayo befundiswa umnyango ukuze bazoba abahlengikazi in particular kubalekile sichaza ngiyakubalekela ukuthi ngithi abantwana ngoba kuyenzeka phela nongangami uma sethatha isinqumo sokuthi ufuna ukubuyela esikolweni abuyele uma ephase kahle simthathe so ama students ke onke uma ngabe siwafundisile what is the agreement ekuqaleni mhlambe kufuna siqale lapho historically uma ngabe ufundiswa umnyango wezempilo bekuba automatic ukuthi nje umnyango wezempilo ukufundisa college uyayithola istipend ositholayo phaka inyanga nenyanga bese kuba guaranteed ukuthi uma ngabe uqeda uzobe usuya absorbeka within the system kwahamba kwase kuba nento yokuthi akube nesivumelwano because kwase kubonakala ukuthi abanye umnyango wezempilo uyabafundisa but galeza ikhathi ngicabanga ukuthi some 10 or so years back kwakunesidingo esiningi phesheya sabahlengikazi bese sithi sesibafundisile abahlengikazi bethu bese bengezi ukuzosebenza kithini esibafundisile bahambe bayosebenza ko Dubai nase UK ziningi indawo ngaleso sikhathi ezayithatha abantu so i-department ended up iluza abantu abaningi ne-investment eningi ngoba phela uma sikufundisa uwedwa Ntokozo usungafundi imahhala ukuthi nje uwena ungakhokhi but umnyango wezempilo nohulumeni usukukhokha ngoba uya isuke kuyiphathi ye-investment so ngaleso sikhathi ke umnyango wezempilo through national wasuthatha isinqumo sokuthi cha akube neagreement okokuqala ngoba ngesikwazi ukuphoqa ukuthi sebenze endaweni ethize noma sebenza kuhulumeni ungaphumi uye kwi-private sector kodwa ngoba sesikufundisile asibe neagreement ezothi sizokufundisa u4 years nawe une commitment yokuthi uzosebenza kuhulumeni kulo 4 years ungahambi uye kwenye indawo remember ukuhamba futhi kwama students afundiswa umnyango wezempilo was not always laba bazoya phesheya na kwi private sector bebeya ngoba kwesinye isikhathi ubuthola ukuthi private sector ikhokha kakhulu kunathi baphinde bahamba abanye baye kuma NGOs ngoba ama NGOs nawo aphinde akhokhe kakhulu kunohulumeni so bekuba naleyo competition enkulu kakhulu and then
ebiyenza ukuthi kube nzima ukuthi siqhubeke nokusebenza and yenza ukuthi investment yethu singayiboni kahle. So kwase kuba naleyo agreement ukuthi cha masikufundisa u4 years uzosebenza u4 years ungahambanga. Kwahamba in the past 7 or 5 years kwabonakala ukuthi cha imali isiyinkinga eSouth Africa yonkana. Absolutely. Inkinga injalo ukwenza ukuthi singakwazi ukuthi sithi uma sithe sizoqasha noma sesikufundisile asinayo guarantee ukuthi uyoqeda sisenayo ipost yakho. Oh yes. Kwase ke uhulumeni uba nama challenges in Department of Health in particular around and it was before kufika kwami nawe ngiyacabanga around 2017 2018 lapho kubonakala khona ukuthi cha bakhona abantu baqedile bafundisiwe idepartment kune commitment futhi esayinwa umnyango yasayinwa nalo ofundayo ukuthi uma ngiqeda ngizoqashwa. But ngesikhathi ngiqeda mina ukufunda umnyango wezempilo awunayo ipost ngoba awusenayo imali eyanele ibudget ikhathiwe nakho konke lokho. Kwase kuba ne challenge ke. Okay. Problem illegal. Kwavunyelwana ke around 2018 early 2019 yes or 2017 2018 lapho. Kwavunyelwana ukuthi cha iagreement manje ayishintshe. Yes. Abafuna ukufunda abane interest sisazoqhubeka sibafundisa. But iagreement now is no longer going to say uma uqeda ukufunda uyaphoqeleka ukuthi usebenze emnyangweni wezempilo. Futhi iagreement ayisasho ukuthi uma uqeda ukufunda umnyango wezempilo uphoqelekile ukuthi uqashe. Okwakwenza ukuthi uma ngabe student siqeda sithola ukuthi siqashwe kwi private hospital or kwi private clinic or kwi NGO or even phesheya singahamba. Absolutely. Umnyango wezempilo nawo uma ufika uma umuntu eqeda ukufunda kubukwa ukuthi mangakho ama posts are available bese ba absorba laba abakwazi ukuba absorba and then abanye ke babe ne right yokuthi bahambe baya kwamanye ama provinces. Ingakho Ntokozo mina nawe la kule show sihlala sithole ama comments athi sesikhathela ukusebenza ko Western Cape sesifuna ukusebenza emakhaya. Yingoba yilapha abathola khona umsebenzi. Unfortunately bona eWestern Cape babe nawo ama posts but unfortunately for us thina singenawo in the province. So kulonyaka ke so okay so that has been the agreement. Now unyaka nonyaka sine batch ama students ayiqedayo aqeda ukufunda. Yes. Start 100 every year. But kuyenzeka ke nakuphela unyaka kuqeda 100, kuqeda 80, kuqeda 90. Kuzukeke absolutely. Kwabanye. Kodwa ke bese kuthiwa baphelile, baqedile and uma beqeda lapho bayokwenza iprogram ekuthiwa iComserve. Bangene kwi system. Uma beqeda iComserve yabo, sebefuna ke manje bathole lapha abazoqashwa khona permanent. Yilapho ke thina siumnyango wezempilo siyaye sibuka ukuthi sinawo yini ama posts. Sibathathe laba banama posts abangenawo ama posts bese sithi hayi bafowethu nodadewethu ndivulelekile ukuthi ni apply noma ikuphi and nikwazi ukuthi niyoqasheka. So ileyo challenge ke ebiba khona over the years. Into eyenza ukuthi singabi nenkinga ngo2020 no2021 was because saba neCovid-19 as a disease esasibhekene nayo and because ngaleso sikhathi sasingenabo onesi abanele kwaba khona imali especific eqhamuka ku-National Department of Health including u-National Treasury yokuthi i-province ne-province sinika imali ethize ukuze ikwazi ukuthi iqashe onesi aba extra kunalabo abakhona. So laba abaqeda ngo2020 asizange sibe nenkinga saba absorba bonke because leyo funding yayikhona uqhamuke national. 2021 saba absorba nabo because leyo funding yayisiba khona. Sase siba nenkinga ke manje ngo2022 ngoba ifunding ye-COVID-19 ibingasekho noma ibingasalingani nale yasekuqaleni ngoba kwase ku-clear ukuthi i-COVID-19 sekuyabonakala ukuthi hayi isiya manje ngokuthi siba mild and siya manageka within ama facilities awusadinga ukuthi uqashe abantu aba more than what you have. We then made it a problem ukuthi thina ke njengomnyango wezempilo eprovince senze njani ngoba phela asinayo ibudget extra yokuqasha abantu. So around uMay ngiyacabanga umhlangano kaDusho we were engaged by organized labor isho ukuthi cha kunama students aqede iComserve awu 86 bayafisa bona ukuthi
bathole ukabsorbeka within the system. Sayichaza ke inkinga esibhekene nayo. But sase sesithi sino HOD ngoba we met with them sino HOD. Sizozama ukubuyela emuva sibuke kule program ka-COVID ukuthi sisengakwazi yini ukubaqasha khona. Sibuke kumanye ama posts ukuthi kukuphi lapho esingakwazi ukuthi sibafake khona. Ngiyafisa ukuchaza lokho ukuthi right now ayikho into illegal ethi asiba absorb. But ngoba sayenza commitment sinomnyango sinenhloko yomnyango yile program esibhizi nayo esisebenza ngayo manje. U6 wabo sesikwazile ukuqasha because sathi nasikhuluma nama clinic nezibhedlela kwakhona ama clinic nezibhedlela athi cha thina advertisile sinawo ama posts sina ibudget. Sase sithi bambani ku-advertise asithathe kulaba ngoba vele bakhona within the system. So le program ke I program that we are working towards. Siyazi ukuthi kuno 8 osasele we are engaging with ama facilities ngokuhlukana kwawo sibona ukuthi kunokuthi baqale phansi bayo advertise abathathi ngani laba ngoba vele laba bakhona ku system. So it is something esisebenza kuyona akuzoba into ezokwenzeka overnight. Ngoba ayikho ibudget ekhona ebekwe khoneni yathi yalabantu bonke kodwa kufuna sikwazi ukuthi ifacility nefacility sibone ukuthi sibahlukanisa kanjani. But kubalekile ntokozo ukuthi sikuchaze ukuthi noma ngabe namhlanje noma ngabe ufundiswe umnyango wezempilo noma ngabe uyifundele euniversity ayisekho into ephoqa uhulumeni ukuthi aqashe uprofessional nurse ngenxa yokuthi imali ayisekho noma ayanele yokuthi sikwazi ukuthi siqashe ngendlela esithanda ngayo. Yingakho ke sinale agreement ekhona. Ake siqaleke la sibuke ngqongqosho ukuthi ke le inyanga yamadoda ngabe kuyasizana ukuthi kuyikhalenda nje lonyaka kuba nesikhathi nje la ikufocusa khona ezinkingeni nezingqinamba ezibhekene namadoda. Asiqala ngokuthi intokozo njengomnyango wezempilo umsebenzi wethu ukubhekelela umphakathi wonke isociety. But uma siloku sibhekelela isociety sisebenza nayo isociety sihambe sibone ukuthi yes isociety yonke welcome futhi ama facilities ethu awayo kodwa kukhona ama groups within isociety okufuna siwatreat special. Adinga ukutreat special ngendlela ezihlukene. Abanye badinga ukutreat special ngenxa yokuthi bayahlukumezeka kwisociety or baya isolate within the society. Amanye ama groups afana no LGBTQI+ which is why we also focus on them. But ama groups afana nabantu besilisa ayasiphoqa ukuthi sifocus ekubona ngoba ngenxa yendlela ababehavior ngayo bona towards health yabo towards the healthcare system and themselves. Okusenza ke njengohulumeni general ukuthi sithi cha kufuna sibe nezinhlelo ezihlukene ezifocuse kulama groups lawa ahlukene. Now ngendlela abantu besilisa akuyi-challenge ngayo ukubathola emnyangweni wezempilo kwaze kwaba i-program kahulumeni wonke weprovince. Ngoba kwacaca ukuthi hayi abantu besilisa bezi emnyangweni wezempilo abezi kodokotela bafika sebeshonile. Uyabona nje umeya wasemgungundlovu ngihlale ngisho lento why analyze kahle ngangayinakile. Uthi umeya wasemgungundlovu sikhule sazi ukuthi njalo emphakathini umuntu oshona kuqala ubaba kunomama. Kunjalo nje. So sazi nje ukuthi hayi uma ngabe kunomndeni laphana umuntu ozohamba kuqala emhlabeni ubaba wakhona. Ku accepted in our society ukuthi hayi uma ngabe kuze abantu abashadile bese beba na 8 bebe na 90 besakhona bobabili siyababaza thina njengesizwe simnyama ukuthi kwenzeka kanjani. Uthi size sijwayele intembi kanjena nje hayi ngoba kuumthetho noma kuyinature ukuthi abantu besilisa abashona kuqala. Yingoba abantu besilisa uma begula abaye emtholampilo. Yingoba abantu besilisa uma begula abaye kodokotela abaye esibhedlela. Now here's what I want to tell you. Umuntu wesilisa uthi uma ngabe ephethwe ilihlo aqala ngasho qala nje siyayithulela libe limphethe ilihlo hayi ngoba akabuza ubhlungu. Yingoba ucabanga ukuthi kufuna asuke la ahamba ayekudokotela ayochaza noma ahamba ayekunesi imwestela isikhathi le. Noma uma ephethwe izinyo angasho kodwa izinyo ke liyakhipha livusana ebusuku bese umuzwe ebusuku lokho eqhuma uma ngale kwenze njani kanti kade bumqalile lobu buhlungu kuze kufike ekutheni izinyo kufuna likhishwe ngoba selimosheke ngalendlela. Kanti umama wala ekhaya
ushesha izwe kaqala ipain ukuthi imuthi ngoba ipain ezinyo phela siyayazi so iqala nje kancane uthi na uyidla udla something likuthinte avuke ekseni akalindi avuke ekseni ashone eclinic avuke ekseni ashone kodokotela uyabo so abantu besilisa bagula isikhathi eside baze bafike lapha kade bengasizakala khona bengasakwazi ukusizakala ngenxa yokuthi ukugula kwabo kuprolongekile bekungasizeka bekungalapheka uma ngabe bebefike ekseni nesikhathi but because bayanqena abathandi ukuza endaweni zemtholampilo noma nodokotela abanye babona ukuthi uma ngabe phuma la ayi uzoshiya abobra bakhe lana kumnandi uzobuya ayibone leyo nto yabo futhi phela notshwala ubuya kuphelile akazi ukuthi uyaphelile abanye uma ngabe emtholampilo ukubona sengathi lokho kuyi indictment kuyena ukuthi kushuthi akayona indoda yangempela ngoba ubhlungu uyabuzwela uyabo manje la bazothini manje nasengento ndodo umfece nje ihamba igula njalo absolutely so abuka ukuthi society ithini ngokugula kwakhe ebese engasaya esibhedlela afike esibhedlela eseqhutshwa ngeimoto eseqhutshwa ngamabhala sekusegcineni kanti ubengakwazi ukuthi asizakale so uma sixoxa ke siyi-provincial government sathatha isinqumo sokuthi hayi asibe nohlelo lokuthi inyanga yonke uhulumeni wonke will focus on nothing but ukuphila kwabantu besilisa esingasho ukuthi abantu besilisa babaleke ukudlula abantu besifazane ukudlula izingane ukudlula obani kodwa ngoba siyafisa nabo ukuthi impilo yabo bayithathe serious nabo babone futhi ukuthi sibathatha serious as a community or as part of society so women's health ke njengenyanga kaJuly intention yawo ukuvuselela lokho ukuthi cha ayikho into wrong ngokuyemtholampilo na umuntu wesilisa ugula awuyona indoda ethambile awuyona indoda engahlakaniphile nalabo bazokubuka ngokuthi wena awusu clever ibona kanye abangasibo clever ngoba uthola ukuthi bayagula ngaleso sikhathi uyabo into ehlupha ngabantu besilisa futhi uma behleli ndawonye akekho ozothi komunye okay abaningi babo ngoba bazongishaya bathi ngiya generalize abaningi babo you hardly find ozothi madoda asike sihambe siyo test asike sihambeni siyohlola ukuthi abantu besilisa bakwenzela umhlolo uma ngabe behlele ekhaya begula umama nobaba begula noma abantu abawu2 abazwanayo begula athi ubaba noma uboyfriend ahamba uyochecka lapho ahamba umama uyochecka yabona afika atestele konke okutestwayo umebuya abuya athi hayi kuthiwe iCovid anginayo absolutely kuthiwe ushukela hayi awungihluphi win mina iBP ayingihluphi win mina HIV anginayo athi pho ke mina ngokwenzani ngoba usutestile wena uchekela so futhi vele ubeyochesta umshado wethu uma ubheka uhlanganisa amafu uhlanganisa yonke into seneyigula kanti ukugula kuya ngomuntu nomuntu uyabona nje into efana noshukela asithathelani lezo zinto ziya ngomuntu nesystem yakhe ne-DNA yakhe umuntu nomuntu okufuna i-test bathi ke na ukhuluma nge-HIV for instance ukuthi yini kufunayo testa athi hayi umama la ekhaya unegative uzoyotestelana bathi utesta njalo yabona nje nalasimanje betestile uzoyotesta futhi uyitesta ngaye kanti leli gciwane ligciwane ekwaziyo ukuthi kwesinye isikhathi nithi nihlala ndawonye nihlangana but likwazi ukuthi libe khona komunye lingabi khona komunye yingakho kubalekile ukuthi umuntu nomuntu akayitestele so abantu besilisa ke siba uJuly hayi ukuthi siba encourage ngoJuly kuphela yingoba nje ngoJuly sithi icampaign yonke ayikibuke kubona kodwa sithi every month every day abantu besilisa baye emtholampilo siyabonga wasichaza bo ngazi ukuthi impela hayi cha wasichaza kahle ngiyabonga mina sengiyazazi angithi nginobaba nami so ngiyazi ukuthi manje uyangikhumbuza yena uma usuthinta ezinye zezihloko ba ngiyazi ukuthi kunezinye izibuye zimchaze lapho yithintayo eleze ukuthi singabe sesiba sivela kakhulu masigula wathi kodwa singayixoxi ke kakhulu la emoyeni cha usuvele uyayikhava kakhulu le ukuthi thina abantu besilisa asinayo lento yokuya emtholampilo yenu but nenikubone
kunisebenzelani makuthi inyanga ke lefana nale mase nibakhulumisile niyalibona noshintsho oluncane sebefika mhlambe abantu besilisa Siyalibona kakhulu Ntokozo because uma sinezinyanga ezifana nalezi sibe nama campaigns targeted ayebantwini besilisa. Uyabona nje kukhona into engihlale ngikhuluma ngayo ngithi cancer yomshini womuntu wesilisa. Now i-cancer leyo ayimgulisa umuntu wesifazane. The very same way i-cervical cancer ingamgulisa umuntu wesilisa. Okay. Kodwa naku July yes ama campaigns esiwarana every month. But naku July uyakwazi ukuthi identify igodi ngegodi uhlale nabantu besilisa bendawo ngithi bangaba u30 babu 50 but kuleyo platform leyo kufuna uchaza ukuthi kubaluleke ngani ukuthi umuntu wesilisa ahamba ayozitesta unyaka nonyaka absolutely testela le cancer ngoba i-cancer le elaphekayo uma itholakele yatholakala kusenesikhathi uyakwazi ukuthi ulapheke but uma ngabe uthatha isikhathi eside utholakala ingasakwazi ukuthi lapheke isikhulile asakwazi ukukulapha uzudlula emhlabeni noma azadlula umuntu wesilisa emhlabeni ngenxa yokuthi i-cancer ayikwazanga ukuthi itholakale. So lama engagements ke siba nawo ayasiza ngoba enza ukuthi abantu besilisa bakwazi even ukukhuluma nathi and raise ezinye zezinto abacabanga ukuthi azibaphathi kahle. One of the things abayishoyo abantu besilisa uma sikhuluma nabo bathi ikakhulukazi mhlamba sebebadadlana uthi cha inkinga yami mina wena ntombazane kuya ukuthi ungakanani ke ukukhuluma naye wena wentombi noma ndodakazi absolutely angikwazi ukuya lapha emtholampilo emtholampilo ngizothola ingane omakhelwane noma unkosikazi kamakhelwane noma ingane encane yebo ngithi nangifika ngibona ukuthi ngeke ngikwazi ukuyichazela lengane ukuthi ngiphethwe yini uma efika ke kunokuthi achazele umhlengikazi lo wambiza ngengane yena ukuthi uphethwe yini avela atshela umhlengikazi ukuthi uphethwe ikhanda kanti ama symptoms anawo awe cancer. Oh yes. So bathi uma sikhuluma nabo just as one example uma ngabe bekuthiwa kukhona lapho eniba khona nama male nurse ngabe at least yakwazi ukuthi sikhululeke. Uyabona ke it's something esigainile ke from lama programs ngoba sesinayo iprogram manje siranayo of making sure ukuthi indawo nendawo iba nayo iclinic noma isibhedlela esinama male nurse sizokwazi ukuthi sibasize. So we have found ukuthi lama programs ayasiza ngoba asenza ukuthi sikwazi ukukhuluma nama sibabiza ngama clients ke thina eminyangweni wezempilo ama patients nama clients ethu directly kube yiwona asitshelayo ukuthi shintshani lokho lungisani la lokhu nje ukuthi sandisa ama male nurse into esiyithole kubona and we are doing it currently ku 0710051217 0710051217 uyakwazi ukuthi uyibuzele kuNgqongqoshe njengamanje lapha ku Facebook page Ngqongqoshe sebekuqalile bayakuthatha lapha ya uGugu Precious Mncwabe uthi ke ngizobathatha nje bebe baningana bese ke uyabaphendula Ngqongqoshe uthi ke uGugu hawu uyavela yabaleke yangena kuye ngqo uthi akukho right lento yokuthi nifake amathuba emsebenzi niphinde niwahoxise futhi ngoba siyahlukumezeka impela sonke siyalidinga ithuba lokusebenza bese ke kuzoba khona usiphokazi kaBhizo Umtshise Jackson okay uthi futhi nama applications eniwafakile and ukwenza iCV kuyabiza especially uma ungasebenzi ngafakaza ke nami lapha engisuka ngakhona sasithi mas apply Ngqongqoshe la wawenza khona icopy yayiba u10 rand noma 15 rand so imagine kuzofaka konke uhambise bese kuthiwa besidlalela ayisekho leyo nto manje ke kuba nzinyana bese kuba imaphi la esiwahoxiseni angazi ukhuluma ngani kodwa nje ukhuluma ngento ethi yena nje yekani ukufaka bese nihoxisa shuthi mhlawumbe makwena ke nahoxisa buyisani bakwethu uThemba Ncayiyana sicela kuqashwe namanesi ngoba alukho la kungashoti khona ezibhedlela nasemaklinikhi kuyashota kodwa akhona amanesi ahleze emakhaya awasebenzi ngoba nabasebenzayo umsebenzi ngaphezulu kwamandla umsebenzi ungaphezulu kwamandla kulabo abasebenzayo siyacela please bathi bacela please Ngqongqoshe yabo mase shakulandelana kube ukucela no please kusuke konakela uthi awaqashwe amanesi aphinda please futhi ebese ke kuba noNkosinathi Mthethwa engabe niwaqasha nina ama security ezibhedlela ezenu asefile uqhashazwa ngisho angaya ko CCMA if kubiza bayabopha uyabulawa kwaze kwanzima shuthi ke le yama security Ngqongqoshe ukuthi nibafaka nini ke nabo bebe ngapha eminyangweni bengabe sebeyayimela
Mazethu Mpanza uthi cela kwazi ukuthi ke singama CHW benge ngayisho ke le eyonompilo uthi ngizocela ukwahoxisa namhlanje ngoba siwathola njalo imibuzo yakho and usiwayiphendula mhlambe ngokwanele. Asiye lapha kusiza maka aphiwe Melase uthi ke khuluma ngeincrement yamanesi bo bese sizokulalela ke noma silinde u20 uthi noma alinde u2024 ngathi unokusabisa athi uyakuthreatenisha ukuthi hey no 2024 mhlambe ake ngibambe nje le ayokuqala embalwa ukuze uzokwazi ukuphendula ngqongqosho. Hayi angiqale ngalelula nje yama increment yonesi. Ngicabanga ukuthi nalo ongibuzayo uyazi ukuthi indaba yokukhushulwa kwezimali zabasebenzi bakahulumeni ayixoxwa kuma provinces, ayixoxwa o-MEC, ayixoxwa o-Premier, ixoxwa kwi-bargaining chamber e-national. So ngicabanga ke ukuthi ilapho okufuna sifake khona. Ngiyacabanga futhi ukuthi akubona bodwa bangakhushulelwa ngemali abasebenzi bakahulumeni nje general. Kodwa ke luludaba from where I'm standing elixoxwayo. Kodwa ke ningangibhali as umuntu osho ngonyawo olodwa ngoba asiyona iphathi yaleyo discussion esikuzwayo nje. And manje uzozushaywe ke nango 2024 ushayelwa nje ukuthi into awungangene kuyo uzufaka no 2024. Hayi impela 2024 unzima. So ngizayishiya lapho. Le yokuqala yokuthi kufuna siqasha amanesi iqiniso. Sinawo ama posts amaningi eminyangweni wezempilo a vacant yonesi adinga ukuthi siqashe. Inkinga esinayo imali. Absolutely. Siyafisa ukubaqasha kodwa asikwazi ukubaqasha ngalendlela esifisa ukubaqasha ngayo. Ingakho saze sathi nasifika saba nento esithi ayibe ne minimum staff establishment so that at least uma ngabe ubudinga onesi aba u100 baqashe phela aba u60 at any given time so that ungabe uzube nomuntu ozokwenza imisebenzi yabantu ababili abathathu eyedwa. Kodwa kuyafuna sikuchaza ukuthi uma ukuze urane e facility noma ukuze urane isibhedlela noma iclinic awudinga onesi kuphela. Uyabadinga onesi, uyabadinga abantu abaklinayo, uyawadinga ama nursing assistant, uyawadinga ama ENAs, ezibhedlela uyabadinga oporter. In fact even nasema clinic kwezinye kwamanye ama clinics amakhulu uyabadinga oporter. So bonke labantu abantu odingayo ukuthi abaqashwe. That's why nasikhuluma nge minimum staff establishment sikhuluma ngabo bonke abantu ababalekile egraneni isibhedlela ngoba uma uzothatha imali yonke uqasha onesi bodwa uthi uzingikhohle nama administrators uma uzothatha imali yonke uqashe onesi bodwa uzothi onesi abenza umsebenzi abangawufundela ngoba unesi akakufundele ukuyoba uadministrator. Unesi akusumsebenzi wakhe ukubhala ifile lomuntu, akusumsebenzi wakhe ukuyokhipha ifile, akusumsebenzi wakhe ezinye izinto, akusumsebenzi wakhe ukuphusha isiguli ngemoto. So kufuna sizama ukuthi bonke labantu abadingekayo kwifacility babe khona so that sikwazi ukuthi sizane ifacility epro. Asikhichime ngejubane selapho phongolo bayakumemeza ngqongqosho wesicelo nqumalo uyaphiloni baba abantu besifazane kulula kubo ukuthi avela asuke nje ayisibhedlela noma mhlawumbe asuka eclinic kulula kubona ikhona na inhlelo eyikhona mhlawumbe ngaphansi komnyango zokuthi ngoba kunzima kubantu besilisa ukuthi bekwazi ukubesuke beye emtholampilo mhlawumbe ke iwona umnyango wezempilo osuka mhlawumbe kube nama campaigns athize azokwazi ukuthi asuke aze kubona abagqugquzele ukuthi zinakekele ithande nje sikhona na indlela ekanjalo. Hayi wena ngathi ufunda umqondo wami ngoba nami bengiza nalo mbuzo hayi kuyasho ukuthi umakhelwana wami lapha kwaNongoma. Sokhaya kulungile. Okay no sokuphendula emoyeni mfowethu. Kulungile baba sengiyobamba impazwe. Ngizocela masuyigoqa ngqongqosho usalusa uthatha nalembili ke engenza nayo. Nangu samkelisiwe maphumulo lapha kwi Facebook page yethu ethi KwaZulu Natal Department of Health uthi cela asisize ngamathuba omsebenzi for iyouth. Usekhulumela laba abaphethwe ke umfowethu lo ophethe iyouth ukuthi ke hayi awubasize nabo bo iyouth ingasali ngaphandle usho ukuthi ufuna ungaqasha abantu abagugile kuphela. Ngicela ke uNgcebo Gcwabe uthi ngicela athinte nodaba lokuvula kwesibhedlela iphiko. Manje ke bengengalithinta ke loluthi cha iviki neviki uyaliphendula. Kube no PS Lungwase Joselihle uthi ke ngicela ukubuza uma udokotela elimaza ingane yomzali kwaze kwakwabili akumele yini ingane ithola isinxephezelo ngoba ibifike izofuna usizo esibhedlela kumele ilimali kuphele ngosorry nje
umbuzo ke ovela ku Piers Lungwase Jozi elihle. Engifisa ukusho nengingakusho kumfowethu ukuthi odadewethu ngiyacela ukuthi asinikeze ama details alolo daba lolo ngoba lapho kuba khona into efana nalezo ezingahambanga kahle ipatient engasizekanga kahle siyakulandela kakhulu sibheke ukuthi bekwenzekeni siyithathe siyenze nalento ebizwa ngokuthi consequence management uma ngabe kukhona inyathelo okufuna siyithathe thina against udokotela noma unurse noma ubani leyo health worker ebisiza leyo ngane siyakuthatha lokho so bengingasugesta ukuthi ngicela asithumelele ama details so that sikwazi ukuthi sikulandelele lokho kodwa azi ukuthi ama details asiwathatha ngoba sithi sizomnxephezela siwathatha ngokuthi sifuna ukubona ukuthi kwenzekeni si investigate sibone ukuthi ayikho yini indlela yokuthi noma sibuka ukuthi akufanele yini ngabe kukhona umuntu ojezayo ngalokho okukwenzekile so angasithumelela leyo yama details ayipicture ngicabanga ukuthi usuyiphendulile absolutely ama job opportunities for abantu abasha uyabona ke umnyango wezempilo unakho ukuba eminye yeminyango ebaqasha kakhulu abantu abasha ngoba umubuka aba trainwayo i-student ezibawona sesibaqashayo majority yabo kusuke kuyi youth umubuka odokotela besuka kwi system bengena majority yabo kusuka kuyi youth kwi admin staff majority yabantu abaqashwayo kusuka kuyi youth kodwa ke sikunjalo siyakuthatha ukuthi sine responsibility of creating amanye ama opportunities and sinazo ke inhlelo eziyifew esinazo that we are working on ukuthi abantu abasha singabanikeza kanjani amathuba ikhona le bengayiphendulanga esuke yangena ngesikhathi umfo wakwazi ude laphana ekhuluma ubufuna ngimthathe nalo ngoba usewokugcina emoyeni okay nangu ukhwezi lapha eDurban eThekwini wekhwezi sawubona yebo sawubona uyaphila khwezo ngiyaphila njani wena ngiyaphila phela eDurban abantu bakhuluma ngongangingela wena uyaphila ke definitely ngiyaphila I hope ukuthi uyaphila nawe thina uyayizwela nje simqeba si healthier that's great nakho ke nangu ungqongqoshe wakho sizitike ngaye namhlanje I'll definitely do that absolutely woza ke khwezo yes hi khwezi kunjani ngiyaphila njani wena right khwezi come in please yes so please alert us and let us know ukuthi kwenzakalani lapho lani khona ubufuna njani ukwazi senzani la namhlanje yes okay khwezi hayi sizokuphendula emoyeni ubuza into right khwezi ngoba every time nasi outside uyachaza ukuthi senzani la isikhona absolutely cha wekhwezo yes kulungile ke bye sizochazela kodwa emoyeni ungqongqoshe uyezwa no worries awuyazi ngiyamthanda ukwenza kanayi imibuzo eminingi ufuna ukwazi nifunani lapho No, thank you very much, Kwezi. I mean, every time we go outside, we are indicate. Yes. Look, we took a decision much earlier on, in 2019, ukuthi sizobe sivakashela all the facilities esinawo in the province. And as part of visiting our facilities is to know ukuthi iguphi i-facility isebenza kanjani, are they coping and all of that. So namhlanje it's one of those visiting programs ukuthi sibone i-facility yethu injani imi kanjani namapha ama challenges because kuba lula ukukhuluma i-report osukuyinikwe ama managers but kuba different uma ngabe nawe uyibonela and ama challenges uwabona ubona ngosi impela so it's part of that program ke Khwezi esambe ngayo ukuthi cha siyazama ukwavakashela onke ama facilities ethu inkinga esiyoba nawo ukuthi nama clinics acisha bo 600 ongazi ukuthi siyogcina siwaqedile yini kulo 5 kancane siyongena ngimkhumbuze nje ukhwezi ukuthi ke namhlanje sila enzala abantu endaweni ekuthiwa isenzala abantu kwaMbonambi eclinic ila nje ke eceleni kwe Richards Bay abantu bakhona bayithatha ukuthi bahlale Richards Bay futhi ise Richards Bay so ngathi uyabaphikisa cha ngibona ngathi ngakhona ikhona impela
ukuthi ke kunosisi sake saxoxa naye wangitshela ukuthi uhlala eRichards Bay ngatravel ngahamba ngabona ukuthi hey lento sithi 20 kilometers Richards Bay kodwa ke ngase ngivuma sakuvuma ngoba nasegoli mawamba khona kuloku kuthe 30 kilometers Joburg kodwa bethu ususegoli absolutely so naye ke ngiyathemba uwala cha ngqongqoshe thatha umbuzo wakho ogcina bese siphuthuma ensizweni kaGumedo besikhatha siseko ngakuthina. All right, I have two. The first one ileya ithi ebithi siwaqashani nama security. Now ibalekile ke into yokuqala ekufuna si understand ukuthi i-core function ye Department of Health ukuhlenga imphakathi ukuhlenga abantu. So thina okokuqala nje kufuna sibuka ukuthi laba okufuna sibe nabo ukuze sikwazi ukuhlenga impilo zabantu bakhona yini, which is what I was explaining ye minimum staff establishment. So siyazi ukuthi ikhona i-decision yokuthi asiqale si-insource into i-program ke singakakwazi ukuyi-implementa kwezinye indawo kodwa ey'ndaweni kuma-facilities amasha njengo-Pixley sesi-implementile. Uyabona nje ke Pixley njengoba siqasha onesi siqasha u-administrator siqasha abaphekayo siqasha nama-security. So that sikwenze konke kanye kanye. So eventually kuyokwenzeka ukuthi abantu be-security baqashwe kodwa okwamanje akakabi i-focus yethu kakhulu ngoba i-focus yethu ukuthi sithole onesi sithole odokotela sithole ama-administrators ophotha nabaklinayo esibhedlela ngaphakathi. The last question kaZwide yokuthi yini esiyenzayo kule nyanga in relation to men's health khona yini ama programs esinawo. Okokuqala nje sizolauncha this month into esibiza ngokuthi ama men's friendly clinics. Lawo ama men's friendly clinics ke sivumelene ngawo ukuthi i-local municipality at least uma saqala ngoba imali asinayo asibe nayo eyodwa lapho okuzokwaziwa khona ukuthi kuleya clinic uhlale unama male nurse asebenzayo at least amabili per shift. Uma kuyi-clinic esebenza 24 hours bazoba khona u2 first shift no 2 we shift elandelayo. Uma kuyi-clinic esebenza from 7 to 8 or 7 to 9 nakhona bazoba khona. Now and sizoshintsha even ama working hours aleyo clinic leyo ngoba sifuna ukuthi wana abantu besilisa uma beya khona bangabi namahloni ukuthi bazofuna abakhulume nobani bakhulume nomuntu wesifazana omncane abangakwazi ukukhuluma naye abangakwazi ukukhululeka naye but siyababhekela nalaba abasebenzayo abaphuma ngo6 ngo7 emsebenzini ingakho nama working hours ethu azoshintsha. So ngesikhathi sesilontsha ke sizowa advertise ukuthi imaphi lawo ma clinics asingeke sigcine ngawo siyaqala ngawo but uma imali iqhubeka siyithola eziminyaka iqhubeka sobe si-add ke nakwamanye ama clinics. So we have that program esizolaunch esibiza ngokuthi i-men's friendly clinics. Kodwa sinama programs that we've been running since 2020. Okay any program iyindala even u2020 ebiza ngokuthi isibaya samadoda. Isibaya samadoda originally yayenzelwe ukuthi abantu abafuna ukuyosoka ayibasebenzi abasetshenziswe yona ku-engage ku-discusswe nabantu besilisa lapho but sesithatha isinqumo sokuthi yes indaba yokusoka ibalekile kodwa akungabi yona yodwa ediscusswayo laphana isibaya samadoda and lapho uba nabantu besilisa behleli unamakhosi uneyinduna nabantu baka health kuxoxa nje ngazo zonke izinto affecta abantu besilisa and it's a program ke manje eso implemented throughout the province ekhuluma ngesibaya ekhuluma ngama health matters abantu besilisa in particular but sathatha nesinqumo sokuthi asakhe iprogram enye ebizwa ngokuthi ikhosombe lamajida. Now ikhosombe lamajida ke it's a program that targets abantu besilisa in urban centers. Sikhuluma ngamalokishi ke lapho. Uyabona khona amajida lawa aphuma emakhoneni adlala amadayisi adlala amakhadi yabo those kind of things. Again abantu besilisa sibatargetayo labo. Same topics ezobekhulunywa lapha kwisibaya samadoda nala izobikhulunywa but ikhulunywa in an environment relevant ne conducive eyenza ukuthi abantu besilisa laba esibatargetile bakwazi ukuthi babe comfortable kuyona. Ayike amadoda wabe comfortable senizofika nithola abantu eningaxoxa nabo uma nifika lapha ezibhedlela kodwa ungalisabi nese elitrainiwe khona lento kwakuthiwa i-ethos esasifundiswa ngqongqoshe la ufundiswa khona okuyimfihlo uyagcina ngiqinisile ngithi sister unqakuzisa ikhando sister lapha ya uyavuma cha usinyanga le yabantu besilisa sikhumbuzisa igama lohlelo KZN Health
KZNHealthChatDotGov.za ulethela umnyango wezempilo KwaZulu-Natal nalapho kumnyango wezempilo usuke ukulethela nongcwepheshi ngeihloko ezahlukahlukene. Siyathi inyanga yamadoda ke le siletheke ubaba uGumede uyena ozoxoxa nathi la namhlanje nophinde futhi abe ingcwepheshi kwezemqondo nje izinto ezithinta umqondo bayibiza ngama psychologists namanye amagama amakhulu. Kodwa ngizocela ukuthi ngishele kuyena sichaze ukuthi ubani wenzani nje la eSouth Africa. Cha, Mr Maphisa siyabonga kakhulu. Igama lami nguSabelo waGumede, ngibuye enkampani ebizwa nge-Cloud Therapist. So a cloud therapist is an ecosystem of psychologists, including social workers and registered counselors, where we facilitate, where we provide. Oh yes, yes. Ngiyazi nanikhuluma isiZulu lesisingisi. Mina ungiphe ngomageba abantu bafuna ukuzwa kahle manje sengizwa kuyashibilika msha. Inkampani ke le esebenza kakhulu ngokunakelela ngezengqondo. Sinokuhlukahlukana odokotela ngokuhlukahlukana khona ama psychologists khona ama social workers khona ama registered counselors sonke sikhona ukuthi silekelele and provide awareness, education and even intervention in terms of mental health. Ngiyakhumbula nilontsha nani simemile nongqongqoshe kusukela kwalontsha laphana senihambe igxathu elingakanani kuhamba kahle? Sesihambe igxathu elikhulu kakhulu sisebenza kakhulu ngabantu who are victims of GBV and also sihambele nezikole where sifundisa siphinde senza ama awareness and phinde also identify abantwana laba abanenkinga. It can be inkinga from drug issues or else GBV udlame ekhaya or else uthola ukuthi nje umntwana ukhule in an environment that is not healthy, that is not health for his mind, and ultimately that affects his performance esikoleni. Ngiyakhumbula ukuthi ngithi endaweni eziningi sizofika sishaya umageba ushibilike ngesingisi ngithi mina bekumageba ensizini nesifo esicishe sisonde vele ishibilike ngesingisi ngiphume endaweni ngishaya ihlombe ngithi ushayile ngada bese ngimlalelisa irecording hayi beshibilika ngesingisi wendoda ngifuna umageba angifune ezinyanga asiye mhlamba ungithi fahla lento ye mental health iyini ithini mawungangibeka nje esithombeni? Yes, ngizoxolisa ngoba khona amagama amanye ubuye yes so i mental health Maphisa abantu bayibuka bayimboze khona i mental illness bese kuba ne mental health. A mental health, it's where we look at the well-being, where umuntu izinto esifanga ne psychological well-being is okay, emotional well-being is okay, and ultimately the whole mental aspect of a person is also okay. Also bese kuba ke ne mental health difficulty, mental health disorders. Ilapho sesibheka ke khona ukuthi umuntu uphazamisekile ngokwezenhla ezithile ezithinta umqondo, kungaba i depression, kungaba i PTSD, kungaba i anxiety disorder and etc. So that is a kind of a comprehensive a look into the issue of mental health. But ke ingqinamba ke enenithi banisebenza ngabo usuku nosuku nelabantu. Iziphi ingqinamba enenibone ezibheke abantu bakithi? Ngizobheka kakhulu nje kubantu besilisa ngoba namhlanje sibhekane nabo enqo. Uke wathinta uMEC ukuthi abantu besilisa ibona abantu abasalele ngemuva kakhulu when it comes to issues of accessing health. Nangapha kwa mental health into nje efanayo. Umubuka ama statistics i-research enziwe iveza ukuthi abantu besifazane ibona abadiagnosed kakhulu nesifo sokhontalala. Kodwa ibona futhi why you would ask yourself ukuthi kungani kube ibona abadiagnosed kakhulu but abantu besilisa ibona bayibulala kakhulu. Kungokuthi abantu besifazane bayahamba bayofuna usizo. Laba thina besilisa sifanayo because we are used to pain, so siya internalize into sithi hayi ngindoda yebo indoda ayikhala, and that happens as part of socialization, part of culture and part of upbringing within the society, and uthola ukuthi that affects us. Fike uthola ukuthi umuntu sene chronic depression and sekunzima ukuthi asizakale, gcine sefakwa straight ku medication, kodwa ukuba ufike kunesikhathi wathola ukululeka usamplacer kuma counselors or kuma social workers, uthola ukuthi usizo uyakwazi ukuthi asizakale. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi nize nihambele ngisho eindaweni lezi zenjabulo nikhuluma nabantu manithole insizweni yini le ekuyiyona ngempela ehlasele ngento yokhwantalala or stress nani manithola nje nixoxisana nabo ikuphi inkinga enkulu abantu bebekhale ngayo ubona nje i-research bekade si conclude ithi about only 27% of men
access mental health. Only 27%. Lokho kusho ukuthi abantu bahleli abazikhandle ngokuya emakhaya. But then from lapho bese be-identify ezinye izinto abangazenza ukuphazamisa umqondo noma ukudila nge-stress sangaleso sikhathi. Ubathola sebekuma-drugs, ubathola sebasotshwaleni, ubathola seba-violent emakhaya. Abantu abahlala nabo sebaphila ngalubhojozwana because umuntu ukhiphela i-stress sakhe or ukhipha lento emdlayo kupartner wakhe or kubantwana or anyone osuke eclose naye. So those are the issues abantu besilisa that they are struggling with. So part of this, it's a good platform where we provide awareness ukuthi it is okay umuntu wesilisa ukuthi akhale, it is okay ukuthi express ama emotions, it is okay ukuthi axoxe nomngane ukuthi hey wendoda solokhu ngalahlekelwa umsebenzi, ngizizwa nje ngibhocobele, ngizizwa ukuthi ngingavuki, ngizizwa ukuthi ngingagezi. All those are onsetting symptoms of depression. Lento okungageza anti nakho. Hayi. Hey, iyaphazamisa. Ngingavuka ensukwini kwanqeneka nje ukugeza kodwa ke sengiyalibona ukhwandalala befuna. But manixoxa nawo amadoda athi iziphi lezi nginamba noma indima edlalwa i-background yakhe kumuntu manje mawuthi ngakhulela le emakhasi ishayile induku ngazi mina ukuthi umuntu uqondiswa ngenduku maye ukuthi uyona mase ngifika la sekuthiwa no shame you know we must talk to them manje senze njani i-background yomuntu idlala yiphi indima i-background idlala indima enkulu angazuyibona uyabona nje ngibuye emakhaya kwaMhlabela ingane kanti nawu ukhaya kuyivelaphi no high song uyabona i-concept nje depression or mental health ise foreign kwayona. So you still need ama interventions anjengo awareness iqala, education iqala, ufundisa abantu ukuthi iyini depression, iyini PTSD, iyini anxiety disorder, because all these things they suffer from every day but they are not aware. You know ukuthi ilento le engiphazamisayo, and ultimately uthola ukuthi ke akasakwazi ukuyothola usizo olufanele. Hayi ngoba sithi you know you'd find a lot of people emakhaya uthola ukuthi umuntu uyothwasa. Hayi ukuthi ngoba ngempela usuke uthola ukuthi ene calling, but you'd find ukuthi there are similar symptoms of mental health difficulties that share you know the symptoms with amafufunyana, right? So you find schizophrenia has the same characteristics on symptoms or symptoms. So uthola ukuthi omunye just they have a mental health difficulty. All they needed to do was to get awareness and education around that and access usizo. Manibuka lezi inkinga ababhekana nazo kukhona nomshado phakathi kwazo nabanye abagcina sebe aggressive sebelwa nabantu sokuthi ekhaya sekuhlale kungekho ukuthula ngoba mhlambe kunalezi izinto enizibonayo abakhuluma ngazo. Uyabona nje ucwaningo lwakamuva Mr Maphisa luthi u60% wepopulation is struggling with PTSD. PTSD is where you have struggled with something we have not dealt with it. Abantu bakithi they suppress cognitive difficulties. So you would find ukuthi umuntu was involved in a car hijacking, was involved in any incident that is too traumatic. They just go on with their life and suppress it into their unconscious memory. Ultimately, and they manifest from udlame lwasemateksini, udlame lwasemakhaya. Ububona nje kuthi hayi usibanibani ubulale intombi yakhe. Usibanibani ubulala umama wabulala zonke izingane. Those are the manifestation of these problems that we are dealing with. So mental health is intertwined with physical health. We cannot worry about HIV alone. Let us look at it in conjunction, because for umuntu ukuthi aphile gelekeqe kumele ukuthi zonke lezi zinto zibe in balance. That's why explanation in mental health, it's psychological, emotional and even physical well-being, because it's intertwined. Mangibuka ke into kuyekuthiwa ibunjwa liseva. Imapha ama programs manibuka ke nina ngokuxoxa nabantu nezinhlaka ezihlukahlukene angasilekelela. Ikhona into ethi nalapha ya umuntu esemncane kungasiza mayingalithola usizo sencane. Kukhona ni enikuvisualizeayo ukuthi masingangena nakulabo abancane siqale bese basha singalekeleleka kakhulu. Asikuvisualize siyakwenza maphisi. So in the last 2 weeks bese sogwini high school. Our focus is awareness, education and intervention. So siye ekoleni and then we screen students on the issues of anxiety, substance abuse, GBV and depression. So collect yonke le information, would go there, maybe we focus on grade 11 and grade 12, abantwana mhlambe a population of 500 kids, and then sends out those screenings and we go back and analyze that data. Thola ukuthi abantwana esuke sibuyela nabo a population group of about 500, thola ukuthi about 100 bonke kuvela ukuthi unokuhlukumezeka abe nakho ekhaya
or kunokuhlukumeza okwenzeka ekhaya Yeah. thola ukuthi unalento kuthiwa i-suicide ideation uyacabanga ukuzibulala umntwana njalo lo Sure. sibeke then sesithatha ke ama psychologists ngoba ngeke ngachaza sine ecosystem of ama psychologists ngokuhlukana bese sithatha ke lawo ama psychologists avakashele leso sikole senza ama focus groups senza ama group counseling and also individual counseling kulabo abasuke who are struggling with serious issues. So those are programs that are on the ground that we are currently doing. Kulaba abasebenzisa idakamizwa kukhona nokuthintana kokusebenzisa idakamizwa kanye ke nayo mental health le. Uyabona nje abantu besilisa umubuka nje endaweni ezengoba uMSike wachaza kuma urban laba basuke emalokishini and also nasebudolobheni uthola ukuthi it's very rare ukuthi uthole iphara lesifazana. Yo, Amaphara amaningi awabesilisa because i-escape yethu utshwala, escape yethu ama drugs and all these other things. So the issue of mental health ultimately results to excessive use of drugs. usuvala ke mfowethu iminute nje lodwa indima engadlalwa yini ke abantu abaqeqeshiwe ukulekelela ke manje in this whole thing osusitshele ngayo. Sine institution ebizwa nge-cloud therapist. It's one of our response to issues of mental health. There, if you reach out to us, we'll be able to assist you with screening. La sizobe bheka kahle ukuthi what are the issues that you are struggling with and ultimately say allocate a registered mental health professional. Can be either a social worker or a registered counselor or a psychologist to look at your issue depending on what is it that you are struggling with. Yo, ayizimnandi indaba sikubonge mfowethu akubonga kodwa ngithi umuntu maye umthakathi uthi nje umnambithe nje akunike bona. Cha ngqongqoshe kuba sisazoxoxa nalo futhi waka licensing njengamanje ngizocela ukuthi mhlambe ngigqumele kwena esashintsha ezokufaka udadewethu lo vela ka licensing ngibuze ngithi ngqongqoshe njengoba sibe nazo ingqinambanyana lapha ya kuma ambulances ethu sibone beze bephatheka kabi abafowethu kwezinye indawo bathi mabebizwa size sifise ngathi bengahamba namaphoyisa ngoba bathi bebizwa kanti igange ezibabizayo zizobahlasela. Ungathini nje umlayezo mhlambe kanqongqoshe nomnyango kulabo abaye befise ugange kakhulukazi kubantu bethu bama ambulance? Esesikubonile Ntokozo in the past 3 years or so ukuthi abasebenzi bezempilo abasebenza kuma ambulances kakhulu baba vulnerable. Uyabona nje ngo2019 2020 besine tendency entsha noma esayibona ngathi intsha lapho abantu abasebenza ema ambulanceni kakhulukazi bazobanjwa inkunzi noma imoto ithathwe baphinde bathathelwe nabo into zabo amafoni ikhwama nakho konke lokho. Abanye sibona ukuthi babizwe athi becabanga ukuthi bona bazosevisa umphakathi ngoba khona umuntu ogulayo bese bebanjwa inkunzi. Okugcina nje sibone kukhona oza kwethu abanye baze basidlula emhlabeni ngenxa yokuthi babefonelwe kuthiwa bazolanda isiguli bathi befika lapho bafika badutshulwa. Uyabona ke yonke leyo nto yenza ukuthi abasebenzi bezempilo babantu phela nabo. Absolutely. Banemndeni noma babeyithathile noma banayo oath yokuthi bazosiza kwenza ukuthi njalo uma kukhona ama calls esiwenzayo babe hesitant nabo ngoba basuke bengazi ukuthi basuke bebizwa umuntu wangempela noma babizwa isigebengu. Yingakho ke siyenza i-call lethu i-community nomphakathi nobuholi bomphakathi ukuthi asike sibambisane bakwethu ukuze sibavikele labasebenzi bezempilo ngoba ukuba khona kwabo abasebenzi abashayela nabasebenzi kuma ambulances kusiza mina nawe kusiza nemndeni yethu kusiza nalabo abathandiweyo ukuthina. So asibavikele ukuze bekwazi ukuthi uma sibabiza bakwazi ukuthi beze kuthina ngokukhulekela. Kodwa lokho sizokwenza ngokubambisana nomphakathi nabaholi bomphakathi. No, icace kakhulu sibingelela udadewethu osuka lapha ya kumkhakha wawo ke manje iEMS bebetheke ke udadewethu igama lakhe ngiyalifuna ke Juvane lapha ke manje mawusugijima kuvele kubaleke yonke into bebethe usilindile khanyile ngiyakubona futhi wakakhanyile ngempela boyakhanya umuhle impela udadewethu manje ke mhlawumbe awushethu wenzani eminyangweni ubani futhi? Okay, ngizothanda ukubingelela unqonqoshe, ngibingelela nabalaleli ekhaya. Ngusilindile Khanyile. Ngiphuma ngaphansi kwe-unit yaka EMS licensing and inspectorate. So it's emergency medical services licensing and inspectorate. Ila kuhlola khona ama ambulance bese seya licenswa ubaba uHOD uDkt Sandile Shabalala. Hayi ke mina ngiyathanda ke ngoba abantu baba nokudideka ukuthi kanjani la license wayo
mina benginakho ucanti la private kuphela eniwaphasesayo a license kodwa ke mase ngithole ngazi ukuthi ke zonke umuntu awusibeke esithombeni wonjani ulicense wayo wonjani unga license zonke umuntu akakahulumeni nalawo awayimele kune regulation ephume under National Act number 61 of 2003 ngenxa yokubukeka kokuthi inkinga bese sibhekene nayo eSouth Africa yonke as a whole noma uba ubevuka ekseni umeke abona nje kudlula iambulance ezothi kunemali athathe imoto afuna ukuyifaka emgwaqeni angathola abantu ayifaka uwiwi ayifaka uwiwi afuna ukuthi iphumiye lapha iyo service abantu bakahulumeni absolutely kwase sekufika lapho umnyango wezempilo wabona khona ukuthi izinto ziyaphuma esandleni kwase sekuvezwa le regulation yokuthi bakwazi ukuregulate so uma bufuna ukuthi ulicense usebenze usiza umphakathi kumele kube nemigudu ozoyilandela. Okay njengamanje ke kusho ukuthi njengoba ni abantu ke abayisebenzayo lento yama licenses onjani udinga certificate isani ufundeleni ukuze kuthiwa ngoba senishilo phela akusiyo nombani ozofaka uwiwi onjani ke uno matric mhlambe noma une degree ethile okwazi ukuapplyela lento ngoba nami ngiyayibuka lento ka wiwi ngathi iyaphila bo. Okwamanje akekho umuntu ongavumelekile ukuthi azofaka isicelo sokuthi abe ne ambulance ngokuyimele njengoba sishilo ukuthi nabahulumeni ayahlolwa kube ukuthi anazo zonke izinsiza ezifunakalayo anabantu laba sebenza ama paramedic ngokweinhlaka zabo ngowama qualification abo kumele kulingane nokwa kwi private sector. Okay. So noma ngabe ubani noma une business elithile so long uzokwazi ukulandela yonke imigudu engena ngaphansi kwaleli regulation mhlawumbe ngithi ukuhlehla kancane le regulation i-available ku internet uma ungena nje uthi EMS regulation 2017 ibhalwe ngesiZulu ibhalwe ngesingisi iyacaca okudlula lokho uma ungatholi kahle uthini uyakwazi ukuchazeleka e-officeini lethu uma ufuna ukuza ukulandelela kwakho ngoba kungathatha sonke isikhathi uma ngingachazela njengamanje kufuzeke wenze ube nani kodwa nani noma ngabe ubani so long uzokuthi yonke lemithetho engaphansi kwe regulation uzokwazi uyilandela Department of Transport ngoba sisebenzisa umgwaqo uSARS kumele ube compliant with uSARS HPCSA ngoba abantu ama paramedics ingena yonke indawo angisazi mina so kumele ube compliant ezikhungweni eziningi ezingaphansi kahulumeni wabu urun ibusiness kakhona wangitshela wathi mawudoja emhlabeni zimbili into ngeke uyidoje ngisho usuthanda ngeke ukwazi ukudoja ukufa ngeke ukwazi ukudoja uSARS izona kuphela into ngakuyidoja cha mhlambe ngoba ngiyazi benitheke ke nisesikhathini la enimemeza khona abantu ukuthi ababe ne-input kulaba ke esenibahlolile anisichazele ngalowo process isebenza kanjani ukuze sikwazi ukubamema abantu emakhaya benabo bengenelela mhlawumbe angithi ukulungisa kancane lapho yilaba abasuke bethi sifuna ukuzovula i-ambulance service endaweni ewukuthi njengomphakathi sinelungelo sokuthi sazi ukuthi ubani ozayo uzanani kithi uzosevisa ngani do we think as umphakathi asemaningi kakhulu ama ambulance asiphazamise emgwaqeni asisawadingi kanjalo bafaka leyo input ebese ke ikomiti leli elikhethwe eShodi bese kubona lona elibukayo ukuthi lama mhlambe lembuzo khona noma lama comment asuke khona noma lezi ikhalaze ekhona zinesisindo esingakanani ziyiqiniso elingakanani sesinawo ngempela nama ambulance amaningi ngalolo hlobo kuleyo ndawo uthi sesingathi cha mfethu unga-apply ngala apply mhlambe kwi-district ukuthi within i-province shuthi nje ukuregulate ungagcinise kuwutiti ungagcinise kuba unomuba njengoba ngisho ukuthi omunye bevela athathe nje umfowabo kamfowabo athi ngoba une-license wena uyakwazi ukushayela mina ngizongena emuva ngombhandisha lo muntu kuphela usesibhedlela kanti akuhambi kanjalo avela kubhandisha izinyo umuntu ucabanga loba kubhandisha kuvale nendlebe nekhala usabona lutho awusakwazi ukuphefumula kanti batrainiwe banendlela abafunde ngayo ngegaba ngokwegaba zabo izinto abazenzayo officer yo ukuthi ke athola information eningi eyanele yipi inombolo anithola kuyona no officer ukubabaza njengoba usushilo angaya kuphi ukuze akwazi nayo ukubeka i-comment yakhe okwe-comment kuvunyelwane ngokuthi akube i-email ngoba uma efona kuyoba ukuthi ufone wathola mhlawumbe usilindile akhohle ukuthi ubethini kanti makubhaliwe phansi noma usilindile egula noma engekho noma eseshonile kuyohlezi kodwa kukhona ukuthi wawuthe kune-email address for ama-comments mangabe kunenkampani esuke apply lo ndawo usilindile.kanyile@KZNHealthChatDotGov thina simbona ngamehlo la kodwa ke bona bamzwa ngendaba
Absolutely. Ebese kuba nenombolo yocingo esitholakala kuyona i-office li-based eThekwini Health District Okay. u-031 Okay. 240 5511 Awuphinde futhi 031 240 5511. Ayike yona nombolo kwele ungangena kuyona ngempela ekhaya uyitholele kabanzi ngalolu hlelo kodwa kwamanje kwi-Facebook page yakwa Health mawungena uzokwazi ukuthi uthole ngempela ke ubone ukuthi isiphi lesi i-public comment abayifunayo abekiwe ama details lapha na kwi-website yethu ethi KwaZulu-Natal Department of Health nakhona uzokwazi utholele ama details wonke aphelele mhlawumbe awugcina kogoqo ukuqhuquzela nje sonke thina sifisa ukuba nama-ambulance ukuthi ke singenze njani ngaphandle kokuthenga uwiwi. Kumele nibe abahlali base South Africa bese ngiyathanda ukugcizelela lokho akulona ibhizinisi yebo ku private sector it is a business but kumele understand ukuthi ingeimpilo zabantu soke sizoncedisa abantu ukuthi abafike bephephile ezibhedlela bafike bephephile ema-clinic so behind imali sibe naleyo mentality ukuthi sizosiza umphakathi esikuwona. Ayiwayibeka kahle dadewethu cha siyabonga kakhulu ngqongqoshe isikhathi asisekho ngakuthina ngizocela nje ukuthi uvalelise kodwa ngaphambi bangivalelise ngibakhumbuza abantu ukuthi usabelo lokade lawo kaGumede bayakwazi ukubathola ku 031 944 0870 sikhohliwe ukuthi akashiya inamba yakhe 031 944 0870 usigoqele ngqongqoshe isikhathi singasekho ngakuthina. Siyabonga kakhulu Ntokozo sibongena kubo bonke abasilalele nabasibukele. Siyafisa nje ukuthi njengoba sizoba nale inhlelo esizoba nazo ngoJuly ze-men's health abantu abaparticipate noma sithi sifocus ebantwini besilisa siyafisa nomama nogogo ukuthi nabo sibambisane nabo ukuze bethi abantu besilisa belalela information nabo abantu besifazane babe nayo leyo information so that bazokwazi ukuthi basisize ukuya phambili basisize ukuthi abantu besilisa cha umenala ama symptoms nimbone eselala nje nimbone engasavuki nimbone engasagezi njengoba beshilo usabelo senze njani so kubalekile ke ukuthi sibambisane kukho konke lokho and ngiyayithanda kakhulu iprogram yabo sabelo ngoba yenza ukuthi even umuntu ocabanga ukuthi une depression uyakwazi ukuthi akadingi ukuthi necessarily azafike kubona osabelo physically esibhedlela sabo noma kuma offices abo but bayakwazi ukuthi umuntu bamsize over the phone. Siyacela ukuthi abantu bayithathe leyo service ngoba eyabo bonke abantu but ngoba sikulenyanga sithi abantu besilisa nabo abalisebenzise kakhulu leli thuba. Kulolu hlelo ke asivalelise sithi ke kulungile kabayi.